Sitawendeka. Sesiqhubeke kuya phambili ngoba sazi sitawendeka. Sine sifuna kuhamba nawe. Asifuni kuhamba sodwa, sifuna kuhamba nawe. Uma uhamba ngeke uhambe nathi ungasisusi la. Ngoba nasibonile ukuthi khona. Hallelujah. Hallelujah. Ikhona ibandla laKristu. Laba ingcwele baNkulunkulu. Thubeka ufunde. Verse 16. Nawungahambi nathi, kutawubonakala kanjani ukuthi ngizuze umusa emehlweni akho mina nalesive sakho? Kuhamba kwakho nami nalesive sakho ngiko lokufanele kusente sehluke emkhathini wetive tonke temhlaba. Hallelujah. Lokwenta ukuthi umKristu ahluke kunato tonke tive temhlaba noma kunabo bonke abantu labangakholwa ukuthi wena uhambe naNkulunkulu. Angikhulumi ngalabo abashiya insindiso yabo iphelele amabala esontweni uma bangaphandle nensindiso ayikho ngoba angeke kukwenze usihluke but bekwenta umuntu ukuthi ahluke ukuthi Kristu aphile phakathi kwakhe lala hamba khona ahambe naKristu ma uhamba naKristu kunetinto letentekako netive tibone ukuthi wena awufanani nabo uzuzumusa phambi kwaNkulunkulu. Haleluya, haleluya! Likhona ibandla laNkulunkulu. UmKristu athi mina ngingumKristu but akahambi naNkulunkulu, akafanani nemKristu lohamba naNkulunkulu. Haleluya. Haleluya. Likhona ibandla laNkulunkulu. Likhona ithemba lezulu. Akafuni ukuhamba yedwa. Wavuma ukuhamba wedwa angekho uNkulunkulu kuwe. Haleluya. Likhona ibandla laNkulunkulu. Yabona bazalwane. Uma uhamba naNkulunkulu kuto tonke tintfo kuta Nkulunkulu. Mina noma bangasiba kuthiwa ngimema sisekuphela ukuthi uyoshumayela le. Angeke ngithi mina hayi njengoba umemile nakanjani ngiyeke nabangikhona. Haleluya. Likhona ibandla laNkulunkulu. Ungibidele kuyabona njani? Koshumayela kodwa angeke ngivele ngithi noma ngikhona ngiyoshumayela. Haleluya. Ngibuta uNkulunkulu ukuthi Nkosi ngiye yini kule ndzawo. Uma uNkulunkulu ungeke ube kunye nami kule ndzawo angeke ngibe khona. Haleluya. Isibetha usihlale la ngikhona khona. Haleluya. Likhona ibandla laNkulunkulu. Likhona indlela lezulu. Ngoba labanye batinyelwa tintfo letikhona phakathi kubo ukuthi bagcine bayakohlanganyela endzaweni la uNkulunkulu angekho khona. Haleluya. Likhona ibandla laNkulunkulu. Likhona indlela lezulu. Even noma uthi okay akufanele kugale nokuphela ngimokhona lapho. Haleluya. Funa ubute uNkulunkulu kahle ukuthi ngempela kukholwa wena yini noma kumbe just ubekwe kwaba sivimbo kusibona ukuthi kukholwa wena kepha wena ube ungekho. Haleluya. Likhona ibandla laKristu Jesu. Ngoba bazalwane kunamoya oyingcwele. Yathi umoya oyingcwele unjani bazalwane? Akwenteki ukuthi umoya oyingcwele angakhulumi kumuntu. Ah, abangeva bazalwane. Moya oyingcwele kubantu bomKristu lolosindzisiwe lohamba anamoya phakathi kwakhe. Tonke tintfo latentako uyambuta ukhuluma naye ansuke moya oyingcwele ula kuwe. Awuzange ngaqala ngihambe ngendlini kobuta moya umbuta khona la ukuthi lokhu ngabe kungiko yini Haleluya. Abese athi hamba. Bese siyahamba. Haleluya. Bazalwane kumnandzi kuba namoya. Kumnandzi kuba namoya longcwele. Haleluya. Ngoba moya lengcwele kaNkulunkulu la ngitshela bazalwane, moya lengcwele kaNkulunkulu ukhuluma even kulo mfundisi, mfundisi ngiyagula, ngifuna ukuthandazela. Haleluya. Uphakamisa sandla usiyamthandazela, moya lengcwele akhulume kuwe ngalo muntu umthandazelayo. Asomunye lo muntu lenhliziyo yakhe ikhashane kakhulu nami, but yena ufuna tintfo tami, but yena lo muntu lo khashane kakhulu nami. Haleluya. Nikhona bengcwele baNkulunkulu. Kudzingakala libandla noma abantu labatawuthi Nkosi asifuni ukuhamba sodwa ungekho phakathi kwethu. Haleluya, haleluya, haleluya. Usoma sihamba nawo into kusena sisihluku. Abanye baze bahlabele bathi kuhamba kwethu akufani nokwabo. Netitha tethu tiyakwati lokho. Haleluya. Ngoba kuhamba kwethu akufanani nokwabo. Haleluya. Likhona ibandla laNkulunkulu. Cela ukufunze verse 17 sithandaze. Simakadze wakhuluma kuMosi wathi, Ngitakwenta loko lokushito, ngobe uzuze umusa emehlweni ami, futhi ngikwati kahle. Mosi wakhuluma wathi, Ngicela ungikhombise inkazimulo yobukhosi bakho. Haleluya. Uyaqhubeka Mosi. Uthi hayi uNkulunkulu. Ngibonile thumela ama-angels. Ngibonile thumela lifu. Kuba letingilosi letihamba kunye nathi phakathi kwethu. Uthi nangabe ngempela ngizuzumusa phambi kwakho. Ufuna ngoba uNkulunkulu ngokuthi abone uNkulunkulu. Haleluya. Likhona ibandla laNkulunkulu. Ngoba kunemaKristu amanye abacomfort uNkulunkulu. Jesu ngiphendile namhla ngajika ngabuyela emuva but akafuni ukukhula spiritual. Kuthiwa tintfo tamoya akanendzaba, akafuni ukukhula kude tintfo tamoya. Haleluya. Awufunze uthini Mosi? Ucela Mosi uNkulunkulu. Mosi wakhuluma wathi, Ngicela ungikhombise inkazimulo yobukhosi bakho. Haleluya. Jesus. Usicela ukhombise inkazimulo yobukhosi bakho. Haleluya. Uzaya ngifuna ukuphendula, ukhombise inkazimulo yobukhosi bakho. Mama siyabuka labantu la sebangani. Haleluya. Ubona ukuthi hayi uNkulunkulu mngani wami. Ukuthi kunalama abangangikhombisi khona. Yebo ngibonile kumenela but kunalama angangikhombisi khona. Uthi ngikhombise inkazimulo yobukhosi bakho. Haleluya. Haleluya. Likhona ibandla laNkulunkulu. Ngoba akasafuni ma-angels. Ukuthi ngifuna ukudlula kuloke kubona ingelosi kubona ngithi uthi manje ngifuna kubona inkazimulo yalobukhosi bakho, which means ufuna ukudlula.